Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Face Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate too. Izingane Zesithembu review season season 2 episode 2. Landeli bakaVuyo bebebhodla umlilo bese ayibo uVuyo yini la yenzayo? Yini le yenziwe uVuyo ethi baby mama ase ahlalise phansi imndeni abize meeting? Wathi uVuyo yena ngoba vele akasabi into mayingayizwa uyabuza. Kodwa-ke kulaba ababethi yini Vuyo isizathu yini? Uthi uVuyo udikwe finish yena ukwenziwa isibhanqa. So ubuyisa isidima sakhe. I-reason isidima. Lokhu according to uVuyo uthi i-reason afune ukubheka ubaba uMseleku noMayeni emehlweni ebabuze ngendaba yentombi nto ingoba yena ubenziwe isibhanqa ebizwa ngumakoti engemakoti. Khona vele why basuke benzekani leyo nto abantu? Like ngiyafisa ukwazi ukuthi uma siwazi nje ukuthi ukhona ugeli othandana nobhuti wakho ukhona usisi othanda umalume wakho, mase usebenzisa igama lokuthi makoti kanjani? Ngoba phela lamagama lawa umakoti oshadayo, lamagama ahlukanisiwe nje abekwa ngokwezigaba zakhona. Like mase bethi makoti kuVuyo umakoti kabani? Kuthi-ke nje uVuyo le ndaba yokuthi yena uyathula uyingane ethulayo mase ebizwa ngomakoti ebe azi kahle ukuthi akukho nkomo ezigcwele kubo eziphuma kaMseleku. Ubefuna nje ukuthi leyo ndaba ilungiswe, also ubefuna kubonakala ukuthi uyaphuma. Ngiyamuzwa kuVuyo le uyichaza ku-social media kozongibuza ukuthi ayibo fix usuyithatha place. Ngizwa la ku-social media ngoVuyo uyabhala ngempela bayabuza imibuzo ukuthi Vuyo usekhona, uthi cha akasekho. Uthi uVuyo-ke nokuthula vele izinto zingekho right, into engekho right. Nakhona futhi ukuthi umuntu uthi uyamthanda mase uyambeka umbuke emosha impilo yakhe enza izinto ezibhedayo akukho right. Ngithi yes Vuyo, because mina ngihleze ngiyibuza ukuthi le ndaba ehamba noku-understanda, le ndaba yokuba supportive kumuntu othandana naye ebehamba iy'ndlela ezingaqondile ney'ndlela ezingaphinde zibe yingozi kuwena, kumayelana nani bosisi? Mina ngeke mina niyichaze lento kodwa ngingayizwa ukuthi nje lona nangiya adiveze isithombe khona manje sesikhuluma ngalo okhona osesele kule picture ngoba uVuyo ethi uphumile. Lapha umfana okukhulunywa ngaye uney'ndlela ezingaqondakali kangangoba omunye akathintana naye wayesebhizi ku-social media ekhipha ama-files ezethi kwayimoto lezi abanazo, abanamali, kwase kwacima. Uyithathaphi lo sisi indaba ayikhipha ku-social media? Kuye umfana. Kwavela abanye kwathiwa bekuwo-birthday to you walo sisi, kodwa lo sisi nangu umfana uyavela. Kwavela nomunye kwathiwa hhayi bekushuthwa i-content khona lapha eThekwini, akusiyena. Sasi siyalandela lapha ku-comment section la kwakukhulunywa khona wathi omunye hayibo ubhizi u-DM umngani wami yena lo mfana. Lona-ke omunye ozothi kuwubukhazikhazi yini leyo lobo bukhazikhazi ngoba bayabhala lapha ku-social media. Mina angikholwa ukuthi vele ku-social media umoya omubi ukhona, kodwa angikholwa laba bangathi hey umngani wami uthole o-DM ukuthi woqamba amanga. Ngobani? Yena umfana wathi labe nginabo ngibathole ko-DM bona oVuyo. Manje uVuyo nje uthi khona ukuloba ufake iy'thombe upretender akusizi. Uthi-ke kodwa ngenxa yokuthi laphaya ekhaya le phansi eMzumbe bese belokhu bethi makoti bebona ukuthi ucimezile akaboni. Yilokho-ke abize leya meeting. Ngoba nami bengiphakathi laphaya kwi-meeting ngithi hayibo uVuyo kwangathi ufuna ukulalela. Hhayi-ke uVuyo uthi nje ngoba engabonakalanga sengathi ucasukile udiniwe use-check-e out kudala. Hhayi-ke kuleyo ndawo Vuyokazi Mavuyana V
thatha imfundo yakho iqhubeke phambili. Leli thuba lokuthi uvela lapha kumabonakude ulicubungule ngenye indlela ngoba amabhizinisi akhona, bakhona nabo ongasebenzisana nabo. Ngesikhathi bethi lapha ijuice yengane iyabiza, qhubeka nawe usho okushoyo ngoba ama-juice nama-pampers ayabiza. Qhubeka kodwa wena ububheka ukuthi eceleni ubhenefitha ngani, ngoba manje asizuyizwa le ndaba yokuthi uzoqhubeka ne-show abantu bekhuluma umathanda wena ubungaphokethi lutho. Phoketha ntombazane, phoketha. Mawuphuma nawe phuma nesamba. Kungangaba-ke isamba ususilanda eMzumbe, songasilanda khona la ku-TV show ngoba nayo usilobo sibona ubuso bakho vela. Bekhona abanye bethi heyi kona muhle uVuyo kulento abhekene nayo. Iy'mpahla laphayana kobani lezi iy'tolo zey'mpahla ezibala online, usho ukuthi ngiyithenge ePlenguphi, okugcobisa iy'nwele, yonke into. U-social media uyasebenziseka. uVuyo use-university akangafuni ukuvela mahhala laphaya ngoba sazi ukuthi uthola malini. Manje ngempela ukuthi uphekile yena uphume kanje, akaphume kanje ebephoketha ngoba phela manje sizogcina sesithi hawu weVuyo abakuyuzi yini, sizobuza kanjalo phela mase kuthiwa thina-ke siyaxova. Ngoba phela imibuzo ngeke singayibuzi ngoba uma uVuyo engasekho esevela ku-TV show uzocacisela bani, ngoba into ebalulekile yilena ezoyisa impilo yakhe phambili. Hhayi-ke balandeli, ngoba le ibheki balandeli, uVuyo uthe ubefuna isidima sakhe ngoba ubonile ukuthi isidima sakhe besilokhu sihlephuka. Okumdina kakhulu ile yokuthi ubesebizwa umakoti. Ubani lo besethi umakoti uVuyo? Mina ngiyasola ukuthi uVuyo njalo ubani wayesembiza ngomakoti. Bakugangelani ngoVuyo? Nangabazali bakaVuyo bethi umakoti bengamkhiphelanga iy'nkomo. Iqiniso emhlabeni likude, ngitshele iqiniso-ke emhlabeni. Kodwa kuVuyo uthe indaba ye-meeting ubefuna nje ukubabheka ngqo. Ethi-ke anginisabi mina, lento yokuthi bese ningibiza ngomakoti ayisho ukuthi-ke mina ngeke ngiphume kwindawo engekho right. Ngoba ukuhlala endaweni engekho right ugcina uphenduka iphara, ngikutshela. Ubuhle bakho ushabalala kancane. Wena uhleliphi? Endaweni engekho clean. Indawo engekho clean izokuthelela phela. Mase kuthiwa hawu kodwa bakithi yini kwangathi akusahambi kahle. Awujabule phela, awujabule. Uma ungajabule ungahleki uhlezi ukhala kuzoba njani? Ngoba uzobonakala nabantu bazokuthi uma sebekuqala bekubona ukuthi hayibo kwenzakalani ngogeli wayemuhle kanje. Uhlele endaweni engekho right. Kanti uma uhleli la ku-right khona ubuhle buthi ×10 ×50 ku-edeke phezu kovele okukhona ngoba uhlelephi la kumnandi khona, udla kamnandi. Ngoba phela ngisho ungadla kamnandi inhliziyo uma ikhathele nomzimba awuzushintsha, akuzukuba kuhle. Awukwazi ukufeyikha-ke ukuthi ungaphefoma phakathi kwabantu, uphefome ku-social media, so like iy'thombe esisho ukuthi ebusuku ziyakhala. Ebusuku ziyakhala. Angithi phela sisonke sidlule lapho sikhuluma ngento esingayicabangi, esiyaziyo. Ayekho umuntu angaze agobe. 2 3 5 umhlaba wonke abangaze nje besanganiswa umjolo, besanganiswa uthando. Kodwa-ke bengizokuchaza indaba yesidima ukuthi uVuyo ubize i-meeting ngoba ubefuna ukuthi nawo lo mndeni bese bengibiza ngokuthi ngumakoti wabo, kodwa bazi kahle ukuthi lo wenzani. Ngoba nami ngithe hayibo nangu uVuyo esebuza kubazali wathi phela ngithi babexoxa bonke. Angazi-ke noma yibo-ke abazali bese bethi uVuyo umakoti, kodwa usho njalo ukuthi hayibo yena nje wasekuthiwa makoti. Nani-ke ningaphinde nisukele iy'ntombi zobhuti benu noSiso osumbona nomalume wakho uthi umakoti. Makoti ngani? Hawu. Bafuneka abantu abangathembekile. Anithembekile nini? Nami ngiyamthanda umakoti wakithi. Umakoti wakini ngani?
Ngiyadlala-ke guys. Nale video ngingayithathi serious. Bengifuna nje ukuchaza leya ndaba yavuka ukuthi isidima sakhe esimenze wabiza leya meeting usho njalo. Hhayi-ke uVuyo noma ngabe yiyiphi i-decision ayithathayo ekugcineni ngoba uyo wazi okubalulekile kuyena, kodwa sesimfisela naye abe right ngoba samgcina kulo season 1 ekhuluma naloya sisi esho ukuthi kule sithembu abanandaba ukuthi kwenzakalani. Kulobo kuthiwa nje impilo iyaqhubeka. Ngisifisa ukuthi le yakhe impilo iqhubeke ngale ndlela ebhenefitha yena qobo. Ngiyabonga i-support. Bye.